Lokusiqhubeka njalo ke namhlanje ngosuku nje lokuvota i29 May kononyaka 2024 siyimakhiwa TV njengamanje ke sila etendeni leNFP khona la eLakeside ke sikhungini kanjalo ke sokuvota. Angibingelele umama ngiphinde ngimamukele emakhiwa TV. Sanibona ma? Yebo sanibona. Unjani? Ngiyaphila ngisana. Mhlawumbe umama owakaba isibongo negama. Umama uMakhosi Mazibuko. Uhlala khona lapha eLakeside. Uyisakhamuji isidala sakhona la eLakeside. Mhlawumbe nje uthini umuzwa wakho namhlanje njengeqembu nje leNFP ubona nje namhlanje kuzi 29 May usuku olukhulu lokuvotwa. Umuzwa wakho uthini nje namhlanje? Hey, lolu songo lolu ngijabulise kabi. Ngijabule kabi esikhathini edlule. Sinenkinga singatholi ukuthi sizovota. Noma sidlulile ke inkingeni eziningi kodwa nje lolu suku ngoba sikwazile namhlanje ukuthi sivote. Singijabulile. Engebe nankinga ke nokuthi kuba kotholakala izibalo kanjani. Kuyokwenzeka esokuthola sokuthola. Kodwa kungijabulisa ukuthi sibe khona esikhungweni. Ubonakala njenge National Freedom Party. Yeah, okusho ukuthi hayi sekuyabonakala manje ukuthi iqembu engathi liyabuyela liyabumbana. Yeah, liyabuyela impela liyabuyela. Unalo ithemba lokuthi khona enokuxosha. Inkosi yami nginalo impela kakhulu. Mhlawumbe umama uqale nini ukuba yiNFP? 2011. Yebo. Mhlawumbe uke waba iqembu elinye ngaphambilini omngeke kulidalula. Ngeke ngaba yili iqembu ngo-2001 kodwa kwangasile iqembu ngangijoyinele kwakuyiqembu lasekhaya. Iqembu enengiqala ukuyikhethela kule National Freedom Party. Waqala kwathi ayike iNational Freedom Party manje. Namhlanje ke sengiyakwazi ukuhlukanisa qala bengilandela abazali. Yini kufika kuNFP? Kwakuthando lakaMagwaza Msiphi. Ngisekwelinye iqembu esasinayo kulo ngibona amagalelo akhe nemfundiso zakhe ngakwazi ukuthi ngazwa ngimthanda impela sengingamlandela. Mhlawumbe amazwi akho nje okuphetha namhlanje. Namhlanje Nkosi yami ngijabulile nje ukuthi ngikwazi ukuthi sime lapha simele National Freedom Party. Siyobonga nje esiyokuthola. Yini kodwa ngathi awunalo ithemba mawuthi nje? Anginalo ithemba into engishiso yilokho ngoba umuntu ufike ngaphandle abenje ngaphakathi ngenye into yikho lokho engishiso ngilokho. Abanye abakathembi kahle ukuthi sibuyile ngoba bayezwe inkinga zethu lokhu zisiphosa lapha nalapha. No, siyabonga kakhulu mama isikhathi nangethubo siphe lona. Nami ngiyabonga kakhulu Nkosi yami ukhuluma enhlangano yami ngithanda kakhulu. Siyabonga. Yebo.